Izithunywa ebezethamele lenqunquthela zivume ngazwi linye ukuthi lelizwe lidinga izinhlelo ezingcono zokukhiqiza nokusabalalisa ugesi njengoba lincike kakhulu ekusebenziseni amalahle. As a country, we have a fleet of old coal power plants which are becoming less and less reliable. You don't need a reminder about that. We have a backlog in investment in transmissions and distribution. As the economy is growing, the supply is not meeting that growth. Ungqongqoshe wezinkampani ezingamabhizinisi kahulumeni uPravin Gordhan uthi kunesidingo esiphuthumayo sohlelo olucacile lokukhiqizwa kogesi. Carbon emissions need to decrease is commonly accepted. How we do it, when we do it, and what mechanisms each country uses has become a lot more open today as a result of the war in Europe. Lezithunywa ziphinde zavumelana ngokuthi uma lelizwe lingapheza ukukhiqiza ugesi ngokusebenzisa amalahle, lokhu kuzoba nomthelela omuhle kwezemvelo futhi kuhehe nabatshali imali bakwamanye amazwe.